Maluthi Zulu. Namhlanje ngibuyile-ke namhlanje. Khona udaba engiza nalo. Lolu daba kodwa lujule kakhulu ngoba abantu abaningi abakhulile abazalayo abazizulu. Kunento ey'ningi eziye zenzeke uma kufika esikhathini lapho kukhona olotsholwayo khona wesifazane eGhana. Lapho khona ukuthi uma sebefikile abakhongi bezocela ihlobo esihle bephethe iy'nkomo akade bey'memeza bengaphandle komuzi bethi sikhulekile ekhaya sizocela isihlobo esihle bese bebala imbala yenkomo abayiphethe beze besho futhi ukuthi baphethe neziphakethe. Indaba-ke iba lana mase bengaphakathi la khona umnumzane wekhaya esezothi ucela imali yesicelo. Abakhongi-ke abathe ukuyibona izinto abanye bayibuza ukuthi siyezwa mnumzane kodwa manje sifisa ukwazi ukuthi le mali othi imali yesicelo iphungula iy'nkomo ey'ngaki, ngoba kahle hle iyona nto leyo okufanele abakhongi bayibuze ngoba kusuke kusetshenzwe kanzima ngesikhathi kulungiselelwa ukuthi kuzocelwa lapha ekhaya isihlobo esihle abakhongi befike ney'nkomo kuleli khaya. Manje mase kuthiwa hhayi imali yesicelo ngizolinganisa nje ngokujwayelekile uthole ukuthatha umnumzane ucela u-10,000 kanti kokunye abakhongi mhlawumbe baphethe u-20,000 noma u-15,000 njalo isilinganiso lesi engishoyo angisho ukuthi izona imali ey'khishwayo. Sekuyabe-ke lapho ngaleso sikhathi-ke abakhongi sebekhuluma nge-price-ke ngenani-ke lapho-ke sekuqophiswana-ke sekukhokhwa yona mali lena-ke manje yesicelo. Kugcine kukhishwe imali yesicelo mhlawumbe izilingane izifike mhlawumbe enanini elingange-15,000 ekuyinkulungwane eziyi-15. Uthole ukuthi izona bey'phethe kanti abakhongi bebekalile ukuthi kulo 15,000 mhlawumbe iy'nkomo ey'ntathu noma ey'mbili abazokwazi ukuy'shiya. Bagcine bengasakwazanga ukukhipha iy'nkomo akade beze ngalo babuyele emuva. Ngakho-ke kumele kulungiswe-ke leso simo leso ukuthi le ndaba yesicelo kahle hle iwumkhuba. Mina ngisabi ukusho lokhu, umkhuba njena wokuqola nje, okuqola abantu nje makuganiselwana ngoba insizwa isuke izolobola lapha ekhaya. Manje sekufana nokuthi ilobola kabili unkosikazi oyedwa. Uma isizokhipha imali yesicelo ibisezokhipha iy'nkomo iphinde ikhiphe futhi ney'nkomo zephakethe. Akulungiswe-ke lokho-ke akuyekwe nje kahle hle ukuthi kuqolwane. Ayikuyekwa nje indaba yokuthiwa kunemali yesicelo ngaphandle-ke uma kuzothiwa siyamhlawulisa kumkhwenyana sizocela imali engaka, ayingangeni ngesigaba sokuthi iy'mali yesicelo. Uma kuhlawuliswana nje kumele kucace ukuthi hhayi kunemali eyihlawule ey'mali engaka esekuhlawulisa yona ngokuthi kube nesizathu sakhona esiphathekayo. Ilokho nje ingako kuthi Maluthi Zulu. Ngithi impela Maluthi Zulu akulungiswe nje impela asingadlalani, angadlalwa ngabantu kunjalo nje. Akumnandi. Ngiyabonga.